Nginibingelele nonke, ngiphinde ngamukele kwi-channel yethu ezinohlonze Trending News. Namhlanje ke sizokhuluma ngengozi enyandisa umzimba eyenzeke eduze kwase-Vanderbijl Park. Ekseni ke ngomsombuluko mhla ka-19 January 2026, itekisi ebithwala abafundi ibheke esikoleni ishayisane neloli. Le tekisi ibiphethe izingane eziningi zonke zisendleleni ebheke esikoleni. Kule ngozi izingane eziyi12 zishonile kanti ke ezinye zalimala kakhulu. Le ngozi ishintshe izimpilo zemindeni eminingi kakhulu. Namhlanje ke sizoxoxa ngokuthi kwenzekeni ngalolu suku futhi kwenzeke kanjani kanye nokuthi ke kwenzekeni emva kwalokho. Hlala nathi ke mbukeli sikulandele le ndaba kusukela ekuqaleni kuze kube sekugcineni. Ngalolu suku ke suke ekseni cishe ngehora lesikhombisa itekisi yabafundi yaphuma emakhaya ithatha izingane ezahlukene. Lezi ingane ke zayivela endaweni ezahlukene zonke ziye ezikoleni zabo eVanderbijl Park naseyindaweni eziseduze. Itaxi ke yayihamba ngomgwaqo omkhulu owaziwa ngokuthi uFred Roster Road. Ngaleso sikhathi kwakukhona neloli enkulu eyayiza iqonde ngakolunye uhlangothi lomgwaqo. Ngokwezibalo zamaphoyisa ke umshayeli wetekisi wazama ukudlula ezinye imoto emgwaqeni. Kuthe isikhathi sesihamba ke wabona sekulethe ukuthi kukhona iloli ezayo ngqo phambi kwakhe. Kanti ke nesikhathi bese sifishane kakhulu ukuthi angakwazi ukubaleka. Okuyilapho itaxi neloli eyishayisane khona ngamandla amakhulu. Umthelela wale ngozi wawumubi kakhulu. Abanye abafundi bashayeka phakathi kwezimoto, abanye balimala kakhulu. Abantu ke ababeseduze bagijima bayosiza bashayela amaphoyisa kanye nezimoto zosizo. Kuthe izimo zosizo uma zifika zathola ukuthi ke ingane eziningi seyishonile endaweni yesigameko. Abanye abafundi ke bathatha masinyana bayiswe ezibhedlela balwela impilo yabo njengamanje. Kutheke ngemva kokube izimoto zosizo seyithatha abalimele amaphoyisa abeseqala ke uphenyo. Bebefuna ukwazi ukuthi kwenzekeni ngempela futhi ubani onephutha. Okokuqala ke bathola ukuthi itekisi ibiphethe izingane eziningi kakhulu kunalokho okufanele. Lokhu ke kusho ukuthi itekisi ibingagunyaziwe ukuthi ithwale abantu abaningi kakhulu. Okwesibili kwatholakala ukuthi iphepha lokushayela lomshayeli wetekisi bese liphelelwe isikhathi. Lokhu kusho ukuthi ngokomthetho ke umshayeli ubengasavunyelwa ukuthi athathe abafundi. Amaphoyisa ke aphinda athi indlela umshayeli adlule ngayo ezinye izimoto biyingozi kakhulu. Umshayeli ke wetekisi ubeseboshwa ngamaphoyisa wabeka amacala amaningi okuhlanganisa amacala okubulala ngokunganaki. Lokhu ke kwenzeka ngoba abantu abaningi kakhulukazi izingane balahlekelwe izimpilo. Umshayeli walethwa enkantolo yaseVanderbijl Park lapho icala lakhe liqala khona. Imindeni ke yezingane ezishonile isenhlungweni ezinkulu kakhulu. Abazali abaningi bakhuluma bathi sithumele izingane zethu esikoleni ekseni kodwa ayiphindanga ezabuya. Uhulumeni ke kanye nezikhulu zezemfundo bathi bazosebenza kanzima ukuqinisekisa ukuthi izimoto zabafundi ziphephile nokuthi ke abashayeli bahlolwe kanye ngaphambi kokuba basebenze. Le ndaba ke mbukeli ayikhulumi nje ngengozi kuphela, ikhuluma ngezingane ezilahlekelwe izimpilo zazo, imindeni esele nezinyembezi kanye ke nomphakathi osashaqekile kuze kube namhlanje. Le ngozi iyisifundiso sokuthi ukuphepha emgwaqeni kubalekile kakhulu, ikakhulukazi ke uma kuthwalwe izingane. Siyathemba ukuthi ke le ndaba izosiza ukuthi kungaphinde kwenze inhlekelele efana nale. Ngiyabonga kakhulu ngokubuka le video mbukeli. Uma unombono noma futhi ufuna ukwabelana ngomlayezo ungawubhala phansi kuma comments. Ngiyabonga, niphephe kakhulu. I know bengasi inhloso yakho kodwa mfowethu bafowethu kanti uma overtake kanjani madoda? Anibheki awubheki phela i2 lane lo hamba ku2 lane uyabona nazi imoto eziyale ezinye ziza ngapha. Awubheki mfethu ngalo ukuthi mangi overtake imoto ezimbili kuya kweintathu ngizokhona yini bafowethu impela niyangena nje. Imoto eqhamuka la kwileni yayo yenze njani yona? Ngoba wena usuhamba la kumele ihambe khona. Ayosilimazile ndoda, ayosilimazile mfowethu.